because zonke into esikhulume ngazo Mama Lady D into eyenzeka kuwena wonke umuntu kodwa ngithe egcineni lezi izimpawu zokuthi khona ukuthikameziseka khona engqondweni kuwena. So ngiyala ekuthenini akukona konke ukugula kwengqondo okuyisifo, okay? Okunye ukugula kwengqondo kuyimpawu nje ezenzeka kumina nawe kuona wonke umuntu, kodwa izimpawu ezithi zibheke zigade naku umuntu oseduze kwakho nakingane yakho if ukuthi iyabhala lengane or isiqala ama exams, okay? Sike sakhuluma nawe Mama Lady D mhlambe 2 weeks last month sikhuluma ngabazali ukuthi umzali uyinhloboni yomzali, uyakhumbula? Baningi abantu uyakhumbula lokho? Sikhuluma ngokuthi khona umzali ostrict, khona umzali osidedela izingane zenze uma ithanda njalo njalo, okay? Kunabantu abaningi Mama Lady D abanenkinga yokuthi ingqondo yabo bathikamezisekile engqondweni kanti inkinga yabo ukuthi indlela abakhule ngayo, right? For example, if kuukuthi wena ukhule ekhaya umzali wakho strict kakhulu, uyabona yonke into awukwazi ukwenza ukuthi awukwazi ukuthi or criticize nje uthi wenzani, hayi wena lentembi le, hayi wena awukwazi ukwenza lutho, hayi uyabona ugcina lo muntu ethi sekhule sewumuntu omdala useba umuntu perfectionist kakhulu ufuna yonke into yenzeke ngendlela. Manje inkinga lo muntu ugcina ezijaja yena kodwa ejaja nabanye abantu. Uyabona ukuthi ukuthimaziseka ngengqondo leyo nto ukuthi wena njalo umuntu uyabajaja nje or nawe uyazicompare uyazijaja nje nabantu, ukuthimaziseka ngengqondo leyo nto kanti wena indlela okhule ngayo. Utholo omunye ingane mhlambe ikhule nomzali la yona ingane ibona ngathi umzali ubengekho mina bengizenzela or benganginakile ubezizwa uthola ukuthi umzali ubemnakile but kunezinto ingane engazazi, but ingane izwe angathi umzali ubengayinakile. Leyo ngane ikhula ibe umuntu ozincengelayo kakhulu kubantu, you know, uthole lo muntu uzoba ku relationship emhlukumezayo uzohlala ahlale nomuntu omshayayo nomuntu omthukayo ahlale because uncenge uthando ngoba usaba ukuthi ngesikhathi ekhula yena wenganakwanga umuntu wekade emthanda ugcina manje yena esethanda over. So uyabona ukuthi kwakona lokho akugona ukuba right Mama Lady D, ukuthikameziseka kwengqondo suhleli wena kubudlelwane wrong lobudlelwane kodwa uhlaliswe wenziwe into eyenzeka kuwena usayingane. Uyabona ukuthi kwakona lokho kuyimpawu kuuphawu lokuthi khona ukuthimaziseka okwenzeka kuwena engqondweni. Ngeke kodwa Mama Lady D singakhulumi ngokuthi sihlala kwisikhathi manje la yonke into i-digital, amafoni, social media na yonke into kakhulukazi kuzona izingane, so kune pressure eningi abantu abayitholayo ngokubuka nje la ku Facebook na ku TikTok ukuthi hawe ubani uyachieve, hawe mama umuntu uthenga imoto, umbheke uhambile waya kuphi uya kuphi. Kukodwa lokho Yesu uzobuka kube kuhle kodwa ngaphakathi kuwena yenzani leyo nto igcine sikwenza ukuthi uzicompare. Ukuzicompare Mama Lady D ukuzigcinezela kwakona lokho ngoba uzozicompare uzibona ukuthi angile mina eParis angire eDubai omunye uyile deep down ngaphakathi khona into ezokwenza wena uthuzizwe umncane kunalwa muntu. Kanti most of izinto eziku social media ziyamanga Mama Lady D, abantu baposta nje benza izinto benza ukuthi nibabuke njengoba nizobaqhubeka nje ukuthi ubabuke, okay? Kanti futhi idaliwe Mama Lady D social media idalelwe kona lokho ukuthi whether ama sounds akhona ama lights yonke into ukuthi wena ikuthatha ingqondo yakho njengewunga ukuthi uhlale lapho uyibukile lento. That is why into uzoyibuka manje ulokuqhubekile ungahlali hour lonke Mama Lady D uthi mabheka hawu sokuphela ihour bengenzani ngilahla isikhathi ngibuka abantu benza imali ku social media. Is because i social media is designed ukuthi wena ikudake ingqondo yakho ukuze ubambelele kuyona. So uyabona kuyiwunga nayo leyo nto on its own, okay? Now iwunga kuyiwunga, okay? Ngese auntie ngese kodwa yazi Mama Lady D as much as kungaba ilezo zinto esithi zisemzimbeni kunomuntu Mama Lady D ufuna ukucontrol izinto uzothi hey lo muntu uyafunction uyasebenza kakhulu ufuna ukuzenzela ufuna ukuzibambela kanti akukho right nako lokho. Kufanele sometimes ukholele kwabanye abantu wena abantu abakusebenzelayo badedela ukuthi cha uke wenze ngikubona. If kuukuthi wena ubona ngathi wena kumele wenze yonke into akukho right nako lokho Mama Lady D. Khona nako ukuthimeziseka engqondweni kwalokho ukuthi wena ufuna yonke into icontrol wena because awufeel safe.
nani futhi i-risky behavior umuntu oleke nje njalo either i-risky behavior ukuphuza kakhulu, i-risky behavior ukushopha kakhulu, uthenga nje kakhulu, uhlala uthenga nje wena, uhlala uthenga impahla, uhlala uthenga all the time. Konke lokho Mama Lady D. Nokukhala kakhulu. Obvious. Kubonisa some kind of emptiness. Wena uzizwe empty. Manje uzama ukureplace ngezinto lezi ezingaphandle ngoba deep down you are actually empty. Okuyini ukuthikameziseka kwengqondo. Ngiyakuzwa.